Ngifuna siyikhulume indaba yama wengane. Chazani. Indoda mayithenga impahla zeChristmas wena uthenga iuniform. Phela indoda angeke yenze yonke into. Lokho ziyakhala ke manje. Before nje uqala ukusibangela isicafo lokugxila labantu besifazana abanengane nobaba abahlukene. Oqala ucheck eqala ukuthi uma ushade nobaba wakho into oqala umele ucheck. Okwesibili kumele ucheck futhi ukuthi wena nosisi bakho njalo baba oyedwa yini. Hayi! Uphi baba walengane? Nina nicabangelani nina? Yonke into kumele yenziwe indoda. Hey kubhlungu ngempela okuhlushwa ingane. Okuzala akuyona inkinga. Inkinga ukuthi kuthathwe imali yami. Sapha le mali buthe uzaninika yona wena. Ibaby mama nje umuntu one-degree. Ngizohlanya ke manje ngiyazizwa ukuthi ngizohlanya. Nina bani ngonyoko. Ziyakhala manje. Amantombazane anomona, anomkhubo omubi, ayathakatha futhi enjalo. Kanti bosisi njani? Iningi labantu besifazane alwafuna amadoda nje athambile. Kade babelotsholwa beshadwa abantu besifazane abanezingane leyo nto ayizophela manje ngoba sekuphila thina le generation yethu negative. Wazi wena yini yaziyo wena. Uphapha. Ngisho ungakhuluma uthini. Hayibo. Langempama uqashela imbi finish. Kuthiwe nje lethi ingane usuyagijima uyoshuqula amaduku uyofaka ingubo ezinde ekhosha phansi mkhupha usuyahubhazela ke manje usumakoti akushiwonga ukuthi kufuneka umakoti akushiwonga ukuthi uzogana kuthiwe nje lethi ingane Uphapha. Yo angifuni mina umshado ngifuna ipipi cabanga. Hayibo. Guys yini kanti nina nikhulele emakhaya kanjani ngempela? Ngisafuna amapipi amaningi. Okahle. Ukube bekuya ngami mina bengizothi abafana ngcono basithathe ngathuka. Okay. Check all digital platforms.